uJoseph. Joseph. Yabona. I miss you Joseph. Yeah, imaki. Siswami ngiyayibuzela angisho ngiyazi ngamkhumbula ubhuti wakho nombani but wena no Joseph nje ezweni limhlophe bathandana inkinga benzani awukho umuzi ongena inkinga awukho umuzi ongena inkinga alikho ikhaya lingena inkinga kodwa kumele uqale ulungise ekhaya before uyolungisa emzini yabantu yes angisishayise kanjena bese sishama wana uthi une barrel wintest mina abangisesta ushayile okay ngicela ukushayisa mina Okay. baleka ba cream dele cream hey yo boom boy King Ginger cream dele cream bathi umdimandi umabuya ubambolunya uhlase umavela ngokhala umabhodwa amanzi abafokazana bebhodwa utshwala. Welcome to another episode of Niyathembana Na. We're in the streets of Johannesburg bafethu. We're looking for beautiful couples, for lovers, abantu abanomjolo phakathi, and sifuna ukwenza show ukuthi sithele itswayi baba. Mthatha kaloku. Mthatha mfowethu. Uqonywe khona mfethu. Bathi induku enhle igawule ezizweni my brother. What's your name? Mina ngumsizi baba. Umsizi. Uyamazi umsizi Shembe? Okay. Wena umsizi bani? Mina ngumsizi Ziqubu. Phethu umsizi Ziqubu mfethu. Where you from my brother? Mina ngiphansi lenquthu bafu. KwaZulu. KZN stand up as you all know bafowethu. Aw siqeda nokwenza izinto ezi-right thina as the Zulu nations siqeda ukrowna inkosi yethu bafowethu baba misizulu bayede senquthu awuthami enquthu stand up it's your boy King Ginger cream dala cream so awuthami tell me mfethu senisikhathi esingana nithandana or mhlambe niyenza lento eniyenzayo Sina 6 months. Yeah, 6 months. ungayikhohlwa Bese little anniversary. yeah ungayikhohlwa leyo nto le that is very very important I think in nowadays kuma relationships ukuthi you you mustn't forget ukuthi qale nini ukuthandana birthday aminini but it's nice 6 months so in this 6 months can you tell me the journey ukuthi how has it been ukuba nomsizi in your life? It has been real great. Like he's a good guy. Like on Pataga, he's sweet. He's a Zulu gent, and Zulu gents are very nice. They're very caring. Yeah. Power to that. The Zulu gents, they're very caring. Njengo King Ginger, carry Mary, uyazi. So when asiswami yini oyithandayo ngomsizi? He's shy. He's quiet, but I said we do stuff. I like that. Yeah. Kalakatha yomzulu. Unothando. Ne? And uthando lothando ne? Yeah. Asas. Njayami wena yini oyithanda ngomamazi? Bheka muhle kanjani ndoda. Wait. Yini ongeke uyithande la? My brother, all the way from Inqutu, you get a girl from Umthatha mfethu. Mthatha ndoda. Big up bafethu, big up. Siyaconnecta. So my brother uyayibona vele future between and two 100. So mhlambe siswami uzomnika abantwana? Of course. Of course yes. When the time is right. When the time is right. Uzawuba nguntata. So you trust yourself? I do. Do you trust him? Damn. Awuthami, do you trust yourself? Yo. Uyazithemba wena? Ngiyazithemba baba. Uyamthemba naye? 100 umuntu wami kaloku. Right, anginankinga mfethu but I'm happy that singenza ngalana singabe silokhuzana mhlawumbe sizoma laphana ebus stop yabona okungcono ngoba ngifuna ukwazi kuwena mina mfethu ukuthi njengoba uthi uyamthemba nithi niyathembana sure ayikho ama flops mhlawumbe okwabona o izinto okwayisola ukuthi maybe it might come ayikho into engingayibona. all right perfect Ukhona into mele ngabe ngibonile. Angiboni. Next. hey masenenza nje Next. wozani la soploma hlalani la so when so siswami ngicela ukubuza kuwena mina ukuthi njengoba uthi uyamthemba kunento thina siyenzayo on this show it's called a loyalty test it's whereby
we do a loyalty test, and you guys, I give you 60 seconds each to check each other's phone. So you're gonna check his phone, you're gonna go through his WhatsApp, Facebook and Instagram and check ukuthi ufletha nabo bani and ekhamba kanjani. Same applies to you. Now uzothola the same opportunity, and then you will check ukuthi izinto zakho zenzakala kanjani zikhiphani lapho, you understand? So yeah, angithi nithi sisomoya ngiboka kabuhlungu. Asiqala ngijinselana ifone so asizokwazi ukuqala ngoku. No, siswami, hayi ukuthi kanjani. Angithi wena you trust yourself. And ayikho into awuchiti, awenzi into. andenzi into. Wena bra wami, same applies to you. Angicheat andenzi. Uthanda yena kuphela. Number 1. Siswami manje yini inkinga lapho? Why you being fussy about it? Because when uyenzi le nto awujola ngithi. I'm not being fussy, it's just that asiqala ngijinselana ifone so sizoqaselana ngoku. Nesiswami, not ukuthi angithi uthi uyayithemba. So ayikho into oyenzayo on the phone mhlambe egangile ke ngisho ukuthi ke okay ikwenza ukuthi deny the fact that awufuni ukuchintshana nefone nomuntu wakho. Not that I know of. Akho nto endiyenzayo but kuba kaloku ndiyaxelela ndithi akho nto like asiqala ngijinselana ngefone. So kutheni sizoqasa ngoku? Awuthemona, how do you feel ukubona umuntu wakho ukuthi uyanqaba ukuthi nishintshane ngamafoni njengoba ubona ukuthi Uyafuna sitshisa nefone? Mina kimi anginankinga. yeah, because ayikho into oyifihlayo. Wena sisami khona into oyifihlayo njengoba ngathi nenkinga. Anfihli into nathi phone yami. Anfihli into. All right. Asifihli next akunankinga. Hayi mawusho njalo ke mfethu. So niyavuma ukuthi senze couple switching phones? Ewe siyavuma. Okay, siyenze. Siyenze couple switching phone. It's about that time. Couple switching phones. Ziyakhala ke manje mntanami. It's going crazy. It's going bananas. But before we start whatever that we're going to start right now, which is loyalty test, ngizocela nje ukuthi to ask the famous questions. Sabona Pras. Yebo. All right, no problem. All right. Ngicela ukuyipick up line then ngokhe ngayo. Ngiyacela. Ngicela ukuthi ngipick up. Okay, ngeke isenzeka. It's okay asambeni. Sorry, ngicela ukuyithatha lana wakhe khona kuzoba ngathi it's a walk vele so that we're gonna get the cross. Yabona. All right, we need to move this side. We're not allowed to shoot this side, so we're jumping the streets. Guys, it's going crazy, it's going bananas. Couple switching phones mntanami. Ngicela nize ngalana. Yeah, couple switching phones mntanami. So it's siswami angithi bafethu indaba kanti ayenzeki No, ni right. It's right. So wena siyambuza ukuthi uyayifuna yini lento. Why umbuza manje sesivumile? Hayi nje wethu. Mbuze ke. Uvumile. Uthini? Uthi masiswitch. Masiswitch tata. Hayi ke bafethu bayivumele. I'm not forcing anyone. We're just doing this bananas. So Siswami, there's a famous question that I always ask people, and a lot of people on YouTube they have a problem with it, but it's gonna stay. Mtaka mama, can I please come inside? Ngangena. Mangena. Awunankinga. Anangxaki. Ungangena ba. Akunankinga next. Hayi ke ziyakhala ke mntanami. Anifihlanga lutho angithi. All right. Thank you for allowing me to come inside. Akho ngxaki ngithi mfowethu. All right, ngicela amafoni. Awusisilethe. Awunje yami indaba manje. Wena ngibe ngikuthembe ngibe ngakuthembi futhi. Hayi tata ngavela sifihle lutho. Anifihle lutho angithi. All right. Hayi umjida wakho mfethu. Kodwa yazini guys, bathini ithini lesisho lesi save best for last. Zoqala ngobani? Ngo-brothers. Yeah. Because ngiyakubona mntaka mama ngathi une drama thizeni oyifundele e-University of Drama. Anakwa-drama but. Awunakwa-drama mntasi. Bethunana akasemhle awuthama ukhethile. Ngiyayithemba mina uthi Mzulu mfethu khatha ngo. Uyabona nawe uyabona. Uyayithemba wena uthama? Okay. Ngiyayithemba. Ubambela ifoni yakhe ngithi le? Yeyakhe. Eyakhe. Eyakho ngizoyifaka la ephayitheni lami yazi? Yebo. All right, ngicela ume ngala wena bhuti wami yabo. Siswami ngizocela usondele kimi. Okay. Alrighty. Right now guys, it's about that time. Couple switching phones mntanami. Ngimina nangu uZrimbiri uzokwazi ukuthi abone ukuthi umsizi uphetheni esandleni. Let's step on WhatsApp Zimbili. Okay.
All right. We are on the number one social network, which is WhatsApp, and type up a search. Okay. Okay. Please type I love you. You good, right? Hayi. Okay. Wow. Baza kumbonke. Abakho bonke. Ewe, cause anibona omunye umuntu othanda. Nama ngimboni. Okay, nangumtshana wakhe. Oh, uyamazi umtshana? Of course I know his family. Uwe. Hayi sa uwe. Eh, isa- Iklini uwe. Asithi I miss you. I miss you. Yeah, ufake iheart ekugcineni because we wanna be sure. Akasancumi. Still me? Still you, Miss Independent, no Mr. Independeezy. Right. Love is in the air, guys. The hearts are flying all over the WhatsApp box. It's bananas, yeah? Ngicela ungidilithela uthi sex. Yashaya lo mjita. Bakhona abantu abacela vava. And it's the simplest thing to write. It's S-E-X, sex. So it's easy to talk about sex. Sex in the kitchen. There's not a lot. There's not a lot. Yeah. Hayi ngiyabona lana ukuthi nani nokuthu ngayo kancane ne. Askisi ngikhuluma indaba zenu. Steady daba. Hayi ke kuhle mfethu. Umjito uclean ngizocela una Facebook angithi. Yeah. All right. But before siphume la ngicela utype uthi it was nice seeing you. Ngibona ukuthi ubekade bonana nabo bani yabona. Yeah. Awuthile. Awunjayami. Ngiyathanda mfethu amajita njengawe mfethu amajita are real. You. Asula. All right, njayami bazothika abanye mina njalo ngiyakwata mawukuthi umjito kanti ngihappy iqhawe leli ngene Facebook lapha. Okay. Yeah, ucheck kwi-inbox hayibo cela nje mabona ikhanda lentombazane ucheck nelomjita manje asisathembi check nje konke because kuya disguise ufake lo mjita kanti boring. All right, Facebook, it's Facebook, as you all know. Kuthule nje kudiray. Akho nkinga. Do you have Instagram? Yeah. Do you? All right, right now we're gonna jump to his Instagram and we're gonna check on Instagram that is he on Instagram? All right, we are on Insta. Get on the DMs. Brother Msizi. Yeah. It's going bananas here right now. All right? Akathethi nabantu. Yes. Ayinjalo. Awunjayami. Brother Msizi, the loyal guy in Johannesburg. I think he's the one. Umamazi azitholele yena. Kodwa uyambona nomamazi ukuthi umuntu weprinciple. Mhlambe umamazi yakwazi ukuthi afake iprinciple apha ku Msizi ukuze uthando liqhubeke grand party. Big up to his family. Imfundiso yokuthi umuntu wesifazane mfethu awuchitha nje noma kanjani because you gonna find yourself in danger. Usiphatha kahle. Usiphatha kahle mawumuntu. Mawumuntu kumele usiphathe kahle mfethu. And umuntu wakho othandana naye uzuma uphathe kahle bayamsabawela abanye. Yayibona lento leyo? Mama ungayiletha ke ifone eclean. All right. Mama, how do you feel to see that when umuntu wakho you are the strawberry in niyathandana? I'm glad. You glad? Yeah. Now are you doing the same, right? Of course I am. Of course. Ngiyakubona. Timthembile. Umthembile Yeah. nayo ukuthembile. So nidlala ithemba yasethembisa. Power to that. Badlala uthemba no cishe ngathi nogogo kaThemba ethembisa. Niyamazi ugogo kaThemba ethembisa. Njayami asicheck ifoni kagogo kaThemba ethembisa ke. All right. La ngithemba. All right, guys. It's about that time. We are on Mama's phone, which is Zimbiri. Jump on WhatsApp. Right. Alrighty, we are on WhatsApp right now, my brother. Press on search there and please type I love you with a heart. Okay. I love you. Yebo, fak na emoji heart fak. Okay. Search. Okay. What? Avile. Eish. Baba, igama lami noMsizi. Angisu Avile. Why no Avile Jama?
Ima ndoda. Mfethu okay ngicela liba nje mina mfethu ifoni okungona. Awungenzeni mina? Ubani avi? Uchomi yam from back home. Chomi yakho nithi I love you. Hayibo I uchomi love yakho you. icele I love you. Asisami ngathi Sokwaza. Thetha kahle. Ngiyacela ukuba uchomi yam from back home. Manje uma kuyichomi yakho I love you. Uchomi yakho uyayireassure. Yomfana ureassure ini umfana umtshela ukuthi uyamthanda unendoda yakho. Yomfana. Ndithi. Uchomi yam umfana. But ke ngoku like ndiyamcela ndiyamthanda because siya reassurance. Kaloku ichomi yakho yamana uyixelela buya. Wena siswami shuthe bonke abafana ohlangana nabo la ubabiza abangada kwamba Not bonke. Why kungavelanga kumama akhe? Yeah ukuthi I love you. Why umsize kude kanje ku I love you? Kuvele aviwe. Why kuvele avile mina ngikuthi umama akakekho. Ubani avile siswami? Why avile kube huyu? Nenzani no avile? Avile is just unfinished business from back home. Unfinished business bra wami. What? So wena no avile khona into enisayiqhubha kodwa ayikaqhitshwa. No, ngizothi sayiququmbela. Neququmbe also uzamthanda. No, akube Wenza ntoni? Nje wethu. Nangu umuntu wakho nje siswami. Yayiqonda bangumuntu wami and uyayazi bandiyamthanda. Unfinished business. From back home e-Eastern Cape le kude ndiphi ngo. Oh so wena vele bunomuntu vele people uthandana naye owasekhaya vele benilokhu niyakha le so wenzani la? Nenzani la niyadrayisa la? Yakha into naye. Kodwa ndisukile ku-Avile. ngoba usukile ekhaya mawubuyela ngoDisemba Andizudibana naye. awuthami unfinished business mfethu ngicela ungiboleke ifoni bhuti wami ngiyacela Silwane siphi la? Yini unfinished business ba? ubo Unfinished. khulu ushow yena phela shongo yimina Yini unfinished business? ngiyabonga Into nje. yeah Yini unfinished business? so wena siswami wena no avile nini unfinished business ukuthi wena no avile nisaqhubeka Asiqhubeki Basazwana ndiyacela kahle. siyayiququmbela. shuthe xa ethi uyayiququmela shuthi bayishushuzela bayishape bayimolda basayibeka ukuthi izovuthwa one day Asisidingo sale uyenzayo because uzofaka i-thoughts engqondweni yakhe. Mamela msisi. Akho nto enzekayo papa manje. Okay? Ewe uchomi yam from back home, yabo? And Benenzani? we did have something but iphelile ngoku. Manje mawuyiququmbela ququmbela usawusayiququmbelelani ushuthi nibekele eceleni. bayishushuzela wena baba Sibuyivala. Yabo. Like isondele kupheleni. ayikapheli kodwa Isondele. isondele Isondele kuphi kuphela. na ifoni yakho siswami nakho no avile fake phayetheni ngeke siswami so manje wena siswami njengoba niyiququmbela ke mfethu nizoqeda nini kuyiqeda ke mfethu ngoba phela nangu umuntu othandana naye and nayo ufuna niququmbele into yena into wena Mina Uyayazi ngiserious nomuntu. Awuzimbili. Nami ngi-serious naye. Ngiserious nabanye side. uququmbele ezinye izinto esayidini Ezinye izinto esayidini. Msisi uyayazi bandakthanda andithi. nawe uyazi na ukuthi akuthanda ngithi Yeah. Kodwa uyibona ifoni Yeah. yami uyabona vele ukuthi ngithanda Mamela yena kuphela. iphelile into yami no-Avile. Iphele nyani. niqedeni ngicela ukukhuluma iqiniso niqedeni ugcineni nigoduka Nje niqineni nikuyiqeda kuyaqidelela ke njengoba dusekhaya Abantu bengiyayiqedelela kanti phana. but now I love you fresh uqeda ukuthi uyemthatha nje Yeah. ngoba uyemthatha kanti uyobonana Uyoququmbela. Ekhaya, Uququmbela abekhaya le. lami nithathe mfana bengiye ekhaya bengigodukele ekhaya. hayi nesiswami uyoququmbela ngithi uququmbela hayi nisiswami yashashaya wena udlala ngomsi Yima siba nomsi. like uthi kibo manje and lo I love you fresh fresh I love you fresh wamanje into yamanje kahle kahle Akathe yabona la I love you akathethi bala ngiyamthanda yani ndimkhathalele. Mkhathalele. wayavela Ewe. bo I love you kwabanye abantu kuzovela I love you kuAvile ubani le champ uavile vele Ndiyacela umjide from back home. eish ay kutwa mfethu Msisi, cele kwama nobhakami. Cele kwama nobhakami. Sabhakami kaloku. okay manje usufuna impahla zakho usufuna into zakho uthatha ubhaka wakho Uhambe nobhakami kaloku uthini? msizi mnike mfethu kubhaka wakhe kokungcono mnike msizi sizithi Mamela. Msisi.
Intoni le ngifana ngimamele? Yima torho, Ngimamele intoni le? ini? Mase kuyithatha Yini esitratweni le. ngimamele? Ndizakucacisela Ngimamele yona. ini? Ngimamele ukuthi Ndizakucacisela. Avile. Yabona unomsindo ubona abantu khawume Yeah. masigoduke. Yeah, Masigoduke. mina ngihlale ngimamele ukuthi wena you love Avile. Yeah. Ukukhathala mase kuthatha esitratweni Yeah. torho ndiyacela. Mase kuthatha esitratweni. Sothatha endlini Hayi. usambe. Awusayi wena awuthama endlini angithi. Angisafuni. Ya ungayi endlini mfethu. Masigoduke sekuthatha esitratweni kusesitratweni emini kwabhama sihambe. Hayi, angisafuni ne. Wena sisamfuna ukumgoqa kahle senini nobabili. Akuba ndifuna umgoqa. Ho, hayi wena. Akuba ndifuna msizi. Hayi. Msizi yima. Msizi wena mfethu yehlisa umoya ngicela ukuzwa kuwe mfethu. Wena mfethu kodwa from your heart mfethu usamthanda mfethu. Uyasi ubonile na Ngiyakuthanda ukuthi msizi. Msizi mara ngiyakuthanda. after this angisasi. Yima, kaloku Angisekho jonga. Kufanele sure, ndicacisele kahle le. Angisekho sure kahle. Kufanele ndicacisele kahle. Ucacisa ntoni? Intoni lathi ufuna Sithethe uyicacisa? xa uyeka kuba nomsindo. Yeah? Sithethe xa uyeka ukuba nomsindo. Hayi, soze ndiyeke kuba nomsindo. Soze ndiyeke. Ah mfethu wazi wafunda nanokukhuluma isiXhosa mfethu ngoba umthanda mfethu. Cabanga ulimi phela wena usuke enquthu mfethu uliqinile. Liqinile. Ngiyafunda, ngiyazama ukuthetha nesiXhosa. Ah mfethu. Ah mfethu awuthaya mfethu. Akho nto ayona le ndiyicingelayo ayiyo le nto ngazi. Yiphi? Ayiyo. Nigcine nikhevi sex wena no-Avile. Uyasaqibela kudala. January. Okay. Ya uJanuary sekukudala khona. Kukudala. But asina uJanuary. proof. Kodwa akangisho ukuthi kanye ngiyadlala siswami ngiyidlalela ke lapho. Ngiyaxolisa. Sorry. Kho le nto uzamuyithetha. Cha no, sorry. Okay. Msizi. Msizi mfethu. Msizi. Yabo. Ngintedele msizi. But mina bhuti wami ngizama ukukusiza ngizama ukusiza mfethu and msizi ngiyacela mfethu ukuthi stay loyal eli ngicela lokho ngicela ungayi isiqoko la mfethu ungayi umsizi mfethu umsizi angashiswa ilanga le out grand mfethu msizi mfethu ngiyabona mfethu ukuthi uzama ukwenzani mfethu trying to push nawe izinto zakho ukuthi zibe grand umuntu umthanda mfethu uhlala loyal njengoba uloyal kumuntu wakhe yabo so ngicela ukuthi uhlale loyal mfethu ungashiswa ilanga mfethu shaya leshandisi le ngiyamnika awindaba sisamumona. Aw. Angizosithwala nyana. Isiqoko sokuprotecta lesi mfethu eyintweni ezimbi mfethu ezokuzela mfethu. Stay loyal to yourself and wenze sure nanokuthi mfethu uhlonipha nema. Angisho ukuthini sisi wami. Uhloniphe nemamazi mfethu because nikhulume lento mfethu yabo. Angisho ukuthini. Abethi ngani? Hayi. Uzokhuluma naye. Hayi, ya, ngazi, asinifeka ngazi. Ngazi uzokhuluma. Wena sisi wami wena kodwa mfethu. Wena so msizi uzoba right angithi mfethu awudingi ngikuphelezele. Uyamthemba? Cha ngisho ukuthi ayekho right. Angilwi sisi. It's going crazy, it's going bananas. As you all saw guys, ukuthi kuma relationships kunezinto ezingabhalansi, kunobufebe on the other side, kunempilo on the other side. Umsizi all the way from eNquthu ula eGoli kuzofeza amaphupha akhe, wahlangana nomuntu hayi wamshaya ke. Wathi kunento asayiqoqumbela pha ekhaya. It's going bananas bafethu. My name is King Ginger Cream de la Cream and this is Niyathembana na CMTV couple switching phones. Do not forget to follow your boy King Ginger _SA on Instagram and make sure that you subscribe on your #1 channel CMTV SA. Hey yo Lee, are you Lee? Are you good my brother? I've got Lee there bafethu birthday month yenduna birthday month yenduna zakhala baba let's send happy birthday it is birthday month so it's still happy birthday phethu phinda mzala ngiphethe inja yami behind the cam uwakhe bafethu all the way from the Eastern Cape salute bafethu King Ginger Donna se King Ndlovu hey yo boom hey yo boom boy King Ginger Cream de la Cream bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase umavela ngokhala umabhodwa amanzi abafokazana bebhodwa utshwala. Welcome to another episode of Niyathembana na. We're in the streets of Johannesburg bafethu. We're looking for beautiful couples, for lovers, abantu abanomjolo phakathi and sifuna ukwenza show ukuthi siphele itswayi baba.